Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amanqampanqampa kuzokwenzeka kwi-Inimba season 2 ngeviki elilandelayo. Kuvezwe ukuthi uZoleka benoLazarus bazobe sebeya-celebrate i-engagement yabo. Siyakhumbula-ke guys ukuthi before iphela isizini yokuqala impela-ke uLazarus wahlaba phansi ngedolo wacela uZoleka ukuthi-ke abe unkosikazi wakhe. Wavuma-ke uZoleka, manje sebezophoqeleka ukuthi beyithathe lezi ndaba beyidlulisele emndenini wakoNgcukana. Kuvezwe ukuthi-ke hhayi bonke emndenini wakoNgcukana bazokujabulela-ke lokho. Siyakhumbula-ke ukuthi dadewabo-ke kaLazarus uyena kuphela owayejabule ngokuphelele ukuthi uLazarus benoZoleka bayathandana. Kodwa-ke uyise kaLazarus wayehleze enako ungamboni kahle uZoleka njengonkosikazi omfanele uLazarus, njengoba phela engumabuye emendweni enanengane encane ngaphandle ezalwa ngohlathi. Yacaca ukuthi mase sebona ukuthi uzoba makoti wakoNgcukana ngokuphelele, hhayi akuzomjabulisa neze lokho. Kuphinde kwaveza ukuthi kuzoba nelunga elishasha lomndeni-ke walaphaya koNgcukana elizolethwa laphaya emndenini wakoBikitsha. Loyo bhuti-ke uzobe ebizwa ngokuthi u-Azande. U-Azande-ke guys uzothi mefika nje laphaya kaBikitsha ebese yacaningisisa izinto ey'ningi azabone nanokuthi khona uqhawekazi osewumndeni manje laphaya koNgcukana ebe engesiyena owakaNgcukana engowakamabandla. Guys, okusho khona ukuthi-ke mefika u-Azanda impela uzofika ashubise laphaya enze inxushunxushu nje ezodala ukuthi-ke ngisho nalo mshado abazama ukuwakha laphaya uZoleka benoLazarus ugcina usuba ney'hibe ey'ningi endleleni. Akupheli-ke lapho, kuphinde kwavezwa-ke ukuthi iy'ngxoxo zamalobolo ezobe seziyaqalwa-ke ebese-ke kwenziwa lonke usiko ukuthi phela uZoleka engene kaNgcukana ngokuphelele abe umakoti wakhona ngokuphelele. Kodwa-ke kuzobe sekungena uhlathi-ke esithombeni afune-ke naye ukuthathwa ngokwakhe, ngoba phela siyabazi uhlathi ukuthi uyathanda ukufaka unyawo la izinto zihamba kahle khona. Siyakhumbula ukuthi uhlathi-ke ushiwe unkosikazi wakhe uThumeka kule sizini le ephelile. Manje ngiyabona ubhuti ukuthi uyabona ukuthi izinto azimhambeli kahle ngasothandweni, usefuna ukumosha okuhle-ke manje osekuvela kwi-ex yakhe phela enguZoleka. Kuphinde kwavezwa-ke ukuthi uqhawe sekumele-ke akhethe phakathi kwe-temptation ne-control. Siyazi-ke guys ukuthi kule sizini eyayiphelile uqhawe wahlalisa phansi amadoda amabili wawatshela kahle ukuthi sekuphelile. Washo ukuthi manje yena akekho ready ukuba involved in any romantic relationship because usazama ukuzifunda, usazama ukuzithola ukuthi kahle kahle ungubani ugirl. Manje-ke ugirl angabeke esiyalingeka-ke esezibona esithanda omunye kumfana noma mhlambe ekhetha oyedwa kulaba ababili asebalile ngoba benu bethe akekho ready for any romantic relationship. Because mengase kuthiwa-ke manje ukhetha uma wethu, uzobe seyinyomfile-ke inhliziyo ka-Onga. Futhi mekuthi-ke mhlampe ubuyelana no-Onga kebe-ke akasathembekile nakuma wethu ngoba wambiza kwi-meeting wathi kunina nobabili ngiyacacisa, I am not ready for any romantic relationship. So asithembe ugirl ukuthi uzoma emazwini akhe, kungathi mase sebona oyedwa wabo walabafana ebese sezithola esemathandweni. Guys, aphela lapho-ke amanqampunqampu e-Inimba season 2. Inimba-ke guys sizodlala-ke ngo8:30, angeke lisadlala ngo9 njengoba nje ithonga seliphelile. Inimba selizothatha-ke indawo yethonga lidlale ngo8:30 every weekdays ngomsombuluko kuze kube-ke uLesihlanu guys. Ningakhohlwa ukusubscribe, nilike, nicomente. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amanqampanqampa kuzokwenzeka kwi-Inimba season 2 ngeviki elilandelayo. Kuvezwe ukuthi uZoleka benoLazarus bazobe sebeya-celebrate i-engagement